Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, thank you so much for tuning in to this channel. To all my subscribers, thank you so much guys, and if you haven't subscribed yet, please don't hesitate to press the subscribe button and a notification bell so that you don't miss any of my uploads. Guys, we're talking about Umnakwethu. It is a show that is supposed to educate everything related to isithembu, like the whole process yesithembu, ukuthi yenzeka makwenze njani, why indoda ifuna isithembu, umuntu wesifazane kucelwa kuye noma kucelwa kuye, and all those stuffs. So guys, the viewers, especially the women, are against the original of a polygamy that is practiced within African culture. Every week the tweeps will show how much are they disappointed on the show. But guys, in the mangaza ukuthi the ratings of January 2020 reported that Umnakwethu is leading with its viewership despite the comments and the disappointments from the ladies. Umnakwethu is sitting on 290,000 viewership, while KwaMamkhize abathanda ukucomparisha na ukuthi no thina we prefer ukuthi sibuke uMamkhize, uMamkhize ke na ungaphansi kancane, u 459,940,000. The difference between the two is 137,350 wabantu ababuka Umnakwethu abangabuki uMamkhize. Kusho ukuthi ke guys, there is a opportunity ukuthi abantu besifazane ngazi ukuthi bazocela beyivumile indaba yesithembu. Guys, you can leave your comment below guys and share your thoughts ukuthi yini indaba abantu bathi bekhala ngokuthi abasifuna isithembu, but the viewership it's keep on going up each and every week. Till we meet again guys, I love you so much guys. You can view this following video la umseleke chaza khona indaba yesithembu. How does it work? Love you so much guys. Kunembuzo eminingi engiyitholayo njengoba uqale lolu hlelo lukaMnakwethu. Abantu abaningi bathi ngakube senza ngendlela okuyiyona yini ukuthi siyocela. Baqhakambisa usiko ukuthi mhlawumbe ngathi khona izinto ezingahambi kahle. Angiqale ngokuthi ngokosiko abaningazi balo bakhathazekile ukuthi uma ngabe sihamba siyocela akubona alilona usiko lolo. Usiko unkosikazi wawumtshela nje ukuthi ngiyaganwa njengoba watshela yena futhi ukuthi uyamthatha. Kodwa ngenxa yesikhathi esiphila kusona la amalungelo nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kusezingeni eliphezulu, sibone ukuthi kufanele sihambe siyocela. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi amandla nelungelo lomuntu wesifazane lisengakuyena. Umuntu wesifazane unalo ilungelo lokuthi athi cha baba angisivumi isithembu, ngeke size sikuphoqe lokho. Nibonile nani kukhona lapho umama ethi akasivumi isithembu, sasukuma ngenhlonipho nangesizotha, sehlela ngezansi, sabonga kodwa ukuthi usilalelile. Okwesibili, akusikhona ukuthi thina esithi akuthathwe isithembu. Amadoda already anabantu athandana nabo, abanye banezingane nabo, abanye banesikhathi eside bethandana nabo. Labo bantu noma befihliwe noma bengafihliwe kodwa bakhona empilweni zamadoda, and iqiniso lithi siyafisa ukuthi sibacindezele sithabekho, kodwa ama resources nezinto zala ekhaya bayayisebenzisa nalabo bantu. Ukulala nje nabo uqobo lwakhe bayalala nabo, ukuthatha imali yale ekhaya bayisebenzisa football mhlambe ngaphezulu kwale abayisebenzisa la ekhaya. Manje kuba sengathi ke senza into engeyona.